mhlawumbe zikode sifisa ukwazi kakhulu njengamanje ukumayelana nesikhathi ukuthi mhlawumbe lindele ukuthi amagosa engafika ngasikhatsini ngenxa yokubukela ubuningi bamagosa azobe khona ukuze wonke umuntu aneliseke mhlawumbe ngelilalana. Mfowethu leya ngoma njengoba ngisho ngithi leya ngoma ithokozelwe abantu abaningi. Silaphana sinamaqembu asuka egodini zaphesheya emfolozi oLundi ongabalwa khona mhlawumbe emakhosi ahlukahlukene angeke nawe ngize ngwabala komlaba kunamagosa asuka kwaMlaba nje amaningi eza ngakuthina khona amagosa asuka phezulu kuya nguye ubuka jikelele sobe sinalo koQomtaba koNgqungqu mhlawumbe koHawaii ngazi ngabala ngithini Ntombokazi Lumbe uNtombokazi vele kusekhaya kodwa nje ngisho uMawanda uzobe ukhona so ke igodi ngeyigodi izobe ifikile. Siyacela ukuthi wonke umuntu nje ngo10 ebese khona enkundleni ngoba uyaqala umdlalo ngo10:30 kodwa kafika kahle umuntu asheshe efike nje enkundleni umdlalo uyaqala nje 10:30 to 11 siyaperforma futhi umdlalo lapho esobe siwenza uzobe usuqala ngalesikhathi leso sika 11. Zikode siyabonga kakhulu futhi siyabonga interview yakho ibe inhle kakhulu. Sesicela nje sinondaba production kuona wonke umuntu owazi uSitha Saka noma owazi iqembu bafana besosha noma nje umuntu othanda ingoma usinqenqele yena asilandele kakhulu enkundleni zokuxhumana ku-Facebook na ku-TikTok sikhona inondaba production na ku-YouTube sikhona inondaba production. So sicela usinqenqele kakhulu nje abathandi bengoma. Siyacela kakhulu bathandi bengoma ukuthi inondaba production niyilandele bafowethu okuningi nizokuthola kuyona. Uma umthandi nje wengoma nje ilandele inondaba production ukuze ukwazi ukuzwa indaba zengoma noma zoshamene bukhoma ngoba la ayikho imfihlo khona kodwa uma khona udinga ukwazi nje ungene kuleli page ulandele ubuze la udinga ukubuza khona ngeke kuzibe kunenhlonipho khona kuleli page la umuntu okwazi ukukhuluma khona umlomo nomlomo ekuphendula umuntu oqondile noma ngabe ufuna ukuzwa mhlawumbe ngomunye umuntu ongekho la kodwa uyatshelwa nje cha usibanibani kanje kodwa ngokwengoma nangenhlonipho siphethe umsizwa ke la. Zikode siyabonga kakhulu Kwande sibonge kakhulu nje isikhathi sakho nosuku uphile Zikode. Hawu nondaba siyabonga.